umenza umuntu mfethu. Siyalenja leje uthi ngathontshela mina after yonke into engimthumele yona. Mara at least bra ba fitla ba botsa go pele kwa ya ngora mo di a utalele mo sa. Abona like ndoda uthola ukuthi kunalento uyifunayo empilweni yabo. Mara kunalento encane nje emendleleni yakho and awazi ukuthi like ungayidluza kanjani ukuze impilo yakho ibe right. Kanti yini leyo ndoda emendleleni yakho? Wenzani? I mean, ngathi afuna ngene process ngizokufuna kuphela. Angiseyena lo muntu ebaqhathi kuyena like sengindoda eshenshini. Kwenzekani la? Ngingangiganyisi. Eish. Suka ke nkathazi. Kanti uphanda kanjani? Mobuzo njalo. Angithi uyazi lo business yamakhoda manje. Awu nami ngiyakhumbula futhi kuko